Mfethu. Namhlanje bengithi asivule nje iwindi kancane for umlaleli ukuthi abe nesithombe seyinqumo kwezinye izikhathi esinokuyithatha. Iy'nqumo esinokuyithatha mfethu ongazi ukuthi zihamba i-longer distance than we think or sometimes we get to see. Ngenze isibonelo mfethu, yazi ngeke ngathi ngisefe internet this one time ngibona amaphuphu mfethu afile esidlekeni, yabo. Amaphuphu nje amaningi afile esidlekeni. Ebese kubhalwa i-caption next to lesi sithombe ukuthi the reason why lamaphuphu efile it's because their mother ngenkathi eyoqhwanda ukudla for lamaphuphu wabulawa, you know. So at times mfethu uma ubuka leso sithombe sabafana ungayitshela ukuthi ushayele nje inyoni eyodwa, awubusawubona umthelela wokushaya le nyoni, ukuthi ukushaya le nyoni sekulidele ekutheni kuze kufe namanye amaphuphu ebekade eseceleni, you know. And ama decisions amaningi esinokwenza mfethu are linked nalento. Ngiyake ngibuke Vuma mfethu uthola ukuthi emsebenzini uzoba nenkinga nosizwe, ngenze isibonelo, you know. Ukuba nenkinga naye mhlawumbe umbone i-threat kwi-promotion yakho ebese ulwa nosizwe mfethu uzumqambela amanga usizwe, usizwe azayithole seqoshwe emsebenzini, uyithole mhlawumbe leyo promotion, but ungabusaba nesithombe siphelele ukuthi ukuxoshisa usizwe mfethu, usizwe ushadile unonkosikazi, you know. And ukuxosheka kwakhe emsebenzini kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi gcina sekuaffecteka umshado wakhe, ngoba manje usizwe akasakwazi uku-afford ekhaya, akasakwazi ukulento lena ukusiza ifamily yakhe. That can easily lead ukuthi gcine ukutholakala ukuthi usizwe i-divorce isizophelela na umshado. Kwesinye isikhathi kuyenzeka mfethu uthola ukuthi lowo muntu omxoshisile unabazali sebekhulile, sekuba nama-heart attack, kushona abantu abadala simply because khona i-decision eyodwa oyenzile ebingeyinhle mfethu. Wena ubuthi uzama uthi uyabuka mfethu ingane seyihlala emgwaqeni mfethu, yonke lento mfethu ine-chain reaction, that is a ripple effect, ukuthi uma kwenzekile wenza into eyodwa engeyinhle mfethu kuba ne-ripple effect. And abantu abaningi mfethu khona ama-decisions esiwenzile aselimaze izinto ey'nkulu, alimaza abantu abaningi mfethu. Vuma sesibuyela kwelinye iphuzu mfethu engicabanga ukuthi futhi libalulekile. Namhlanje Vuma sisakhuluma nge-ripple effect mfethu, ngifuna ukukhuluma nabantu engicabanga ukuthi mhlampe bagcotshiwe noma uNkulunkulu khona indlela abasebenzisa ngayo ukuthi bagade mfethu ukuthi izinto ababhekana nazo mfethu babe nakho ukuyivikela kuzona, ngoba kwesinye isikhathi Vuma uzotshena ukuthi kushawa wena kanti kushawa abantu noma kushawa abantu aba-linked ne-ministry yakho, you know. Khona izinto ezithi mazenzeka kuthina sibona ngathi zi-personal kanti azikho personal. I-attack ibheke kulabantu mfethu obalidayo. Lithi iBhayibheli mfethu uma kushawa umelusi kuzohlakazeka izimvu, yabo lento le, okusho ukuthi kwesinye isikhathi kuyahlaselwa wena as a human being, only to find ukuthi akuhlaselwa wena directly kodwa kuhlaselwa labantu obaholayo. Uma mfethu ufunda kabanzi ngeBhayibheli nangalento yakuba belusi, uJesu khona into anokuyisho ukuthi yena umelusi ongabaleki makuze inkinga, meaning the other guys basuke behayadi makufika inkinga bayabaleka, simply meaning ukuthi lama challenges asuke ezekuyena noma ezekuwena asuke e-attack this ministry uNkulunkulu akuphathise yona, noma azo-attack mfethu what God has instilled in you. So kubalulekile mfethu, ngiyayiphinda lento, kubalulekile ukuthi makufika inkinga ziza kuwena ube nokuqonda ukuthi lezi inkinga ezisuke zizoku-attack zisuke zizo-attack the ministry, ungayithathi personally mfethu lento. Ngiyaphinda futhi, uma u-attackwa musa ukuyithatha personally because of i-ripple effect, khona izinto ezokwenzeka kuwe only to find ukuthi zizofuna ukuzoshaya abantu abaseceleni kuwe mfethu. So that's all I needed to share this morning mfethu about the ripple effect. Namhlanje kuseni emsebenzini, be careful of how you treat and speak about other people, because in so doing uzotshena usulwa nomuntu oyedwa kanti usulwa ne-family, you know, usushaya abantu abaningi mfethu. Kuyaqanjwa manga ngabantu aba-leader amabandla mfethu, uqamba manga ngumfundisi eyedwa mfethu, kanti you are not aware ukuthi uqamba manga lo mfundisi kuzolida kwisonto closing down izimvu zebandla mfethu zihlakazeke simply because uqamba manga ngumuntu oyedwa awunakile. The ripple effect of every decision that you make, be careful especially if it's a bad decision, because when uzothi attack umuntu oyedwa kanti you are attacking a nation. One person that you are attacking, you could be attacking a nation. Let us be careful with our words. Let us be careful about what we say. Let us be careful about what we write about other people because of a ripple effect. Ushaya into eyodwa kunyakaza izinto eziningi, ushaya ilide eyodwa kunyakaza nation, and churches have closed down because of amanye amanga aqanjwa ngabanye abaholi. God, exactly. God is love. I just thought let us share about the ripple effect of a bad decision. There are ripple effect of a good decision, but this morning I thought let us share on a bad decision. God is love. Thank you so much.
Tulane, so even nasemshadweni, yes, we yes, yes. can make decisions bese kulimala abantwana. Mfowethu, We yabo, find ourselves crying, but we had time maybe to make a decision and consider those who are under us, njengabantwana, ogogo, omkhulu nana. big time. Yazi Vuma mfethu ngishayile lento ngiprepare because at times we prepare messages usuke une strength kuwona. But khona amanye ama messages uNkulunkulu ezoku-entrusta ngawo umuntu uyibuka le message uthi yazi God, I'm not sure about myself here. uDavid mfethu sasazi kakhulu ngokuthi alale no Bathsheba. That is the main thing egqamayo. But the ripple effect of that thing ukuthi kuze kwehlele naseyinganeni zakhe. Yazi Vuma mfethu khona ama decisions esiwenzayo empilweni kwesinye isikhathi and this thing mfethu ngisho ngihumility, I'm not looking down on abantu. Kwesinye isikhathi mfethu uthola ingane nomuntu mfethu and lezo ingane oyitholayo seyinomzali ozoba nayo for the rest of their life. Wena uyakwazi ukuthi lo muntu uyambona ukuthi ngeke ngisakwazi ukuthandana naye, but ingane they are stuck with this person as a parent. When you can easily make a decision uthi angisafuni ukuhlala naye lo muntu, kodwa ingane they are stuck with. It's a ripple effect. Abanye abantu mfethu ba depressed mfethu. It's a ripple effect of a decision eyenziwa. Kwesinye isikhathi thina, kwesinye isikhathi abantu ababe around thina. So it's very dangerous mfethu.